Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, cela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel, ulike ivideo, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo uthole i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Ziku-20 TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolu daba osuke lusemathini ngalolo suku. Sikubhekela-ke nje egamekweni eseyithe zenzeka ekulona-ke usuku lwanamhlanje. Ngani zakwethu laphaya endaweni-ke yasePietermaritzburg embali eka-unit 18 kunesigameko-ke laphana-ke sengozi enyandisa igazi. Kubikwa ukuthi-ke itekisi ethatha-ke iy'ngane ekuthiwa-ke iphaphazile itekisi kamalume yangena ecrash noma ngithi-ke i-preschool ekuthiwa-ke isenzo kuhle preschool. Kuthiwa-ke njengamanje-ke iy'ngane eseyishonile ziwu-5 ziyisihlanu, kanti-ke ekuseni bekubikwa ukuthi-ke iy'ngane ey'shonile zisentathu-ke. Njengamanje njengoba-ke kusemini nje kungabo-12 kuthiwa-ke iy'ngane seyifinyelele kwezinhlanu-ke edlulile kuyona-ke le ngozi. Lesigameko senzeke laphaya ePietermaritzburg embali eka-unit 14. Kubuhlungu iy'ngane-ke ey'ncane kanje kube ukuthi-ke zilahlekelwa nje impilo yazo ngenxa yephutha lika-driver noma ngenxa yesimo esingekho kahle mhlambe setekisi iy'ngane ebeyihamba ngayo. Like ivideo, subscribe ku-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Ziku-20 TV ngizohleze ngikhona ngulethele-ke indaba eyisemathini usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.